Welcome back to my YouTube channel ebizwa ngeNdalo Media. Ngibonge kakhulu nje nganizakwethu ukubona bonke asebethe ba-subscribe, ba-like, baphinde ba-share ama-video esiwenzayo la ekhaya. Ngicela nawe wenze njalo-ke wena ungaka-subscribe, ungaka-like, ukhombise nje i-support yakho. Nganizakwethu ngike ngalenza-ke udaba u-episode 1 la ekade ngikhuluma khona ngokuzaleka komuntu omnyama, ukuthi sizaleka kanjani, yiziphi impawu ekufanele ufunde ngazo ukuthi mangabe uzaleke ngalolu hlobo, lokho kusho ukuthi impilo yakho izohamba izigaba ezikanje. Nanokuthi uma uzaleke ngale ndlela, impilo yakho izohamba ihambe ithathe yiphi indlela. Ngikhulumile kakhulu-ke, ngizoyilokhunja ngizo-attach i-link kwi-comment section, i-link yale video le engike ngayenza previously. Njengoba sengike ngasho-ke ukuthi la sizoqala ijeni. Bengingakaze ngizibone ngumuntu ozokwenza i-content yalolu hlobo ku-YouTube. Kepha-ke ngokuhamba kwesikhathi kunabantu abanginxenxile, abantu abangazi on a personal level, abanginxenxile ukuthi hayi, angeke ngingene ey'nkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi ku-YouTube, ngike ngenze, ngifundise, ngambulele abantu ngolwazi. Ngikhulumile-ke kakhulu-ke kwividiyo yokuqala. Nale video-ke ngicela siyithathe njengo-episode 2. Episode 2. Amavidiyo ami-ke ngizame nganizakwethu ukuthi angabi made kakhulu, singaze silahlekelane. So ngizocela ukuqhubeka-ke kuleya video. Ividiyo yokuqala ngangikhulume ngesimo sokuthi ngazaleka kanjani. Nanezinto engithe mangikhula kwayizinto ezingihluphayo kakhulu empilweni. Konke ngikucacisile kuleyo video. Ngiyaqhubeka-ke njengamanje. Uyabona mangabe uzalwa uwumuntu omnyama, ngike ngayiveza kakhulu ukuthi uNkulunkulu noma uMvelinqangi thina wasipha lento ebizwa nge-spirituality, African spirituality, okuwukuthi akukho nokugoda esikwenzayo esingakuzwa egazini, esingakusenzi before kwenzeke, okanye esingakuphuphi masilele. So namhlanje ngizokhuluma-ke ngokuthi ekuzalekeni kwami yiziphi izinto ezike zangihlupha. Angikuveze lokhu, kunesigameko esenzeka. Thina-ke ngikhule nginoma kuphela, so ngihlala naye uma sisahlala endaweni yomqasho, kwenye yemiqasho ekhona ngala e-Edendale, ePietermaritzburg. So emqashweni uma ubesebenza ey'ndaweni lezi esiyibiza ngama-restaurant ngolimi lamanje. Ngiyakhumbula nje i-restaurant akasebenza kuyona ngalesa sikhathi kwaku-Ribbon Grill. Abantu bangama-80s, early 80s bayayazi leyo ndawo. Eyayikhona la edolobheni eMaritzburg. So ama-shift-ke abantu abasebenza kuma-restaurant aweve awkward, anzima kakhulu. Kwesinye isikhathi bangena ntambama, basebenza ubusuku bonke, baze bashayise ekuseni, ngaleziya y'khathi kwakuhamba kanjalo. So mina nguwumuntu ajwayele ukuthi uma angishiye komunye usisi obekagadele bonke abantu abaqashile endaweni yey'ngane, nami kubeka ngishiye kuleyo sisi, yathi hhayi, azangilandekele uma ngabe sebuya emsebenzini. So ngelinye ilanga-ke wangishiya, ngikhumbula kahle, wayeyongena ngoMgqibelo. Wayeyongena ngoMgqibelo. By the way, kulamavidiyo ngizophinde ngiyicacise leyo ukuthi ngisho ukuthini uma ngikhuluma ngesigameko ngisamncane, kodwa ngithi ngisikhumbula kahle. Kunento very interesting engizoyiveza ukuthi kusuke uhlobo olunjani lo muntu, udaleke kanjani umuntu okwazi ukuzikhumbula esamncane, akhumbule igameko, azikhumbule ngathi izinto ey'enzeka izolo.
Kodwa-ke namhlanje le video asenzi lokho. Angike ngiqhubeke nodaba. Uma ngithatheka ngishiye kwakuyikhathi zasekuseni, oyongena nje ekuseni, eyongena u-6. Angishiye kalo anti. Hhayi, uma engishiya kalo anti, ahambe kumagibela amakhumbi-ke ayekuphi edolobheni emsebenzini. Hhayi, ngisale nje ngenjwayelo, ngifike kalo anti ngiqale ngilale nami, uyabo, ngoba phela kwakusayisekuseni. Ngilale kuze kushaye isikhathi sokuthi-ke kushaye o-8, 9 sekuthe qebu kahle. Hawu, sengiyaphaphama kalo anti, sengiyakhumbula konje ngila ngishiwe uma. Hhayi, futhi angipheke ukudla engiphathise wona ngidle. Ngiqede ukudla, sezikhona-ke nezinye iy'ngane-ke laba abanye abaqashile khona la endaweni abasebenzayo noma abanama-commitments ngalo Saturday, abay'shiye nalo anti iy'ngane. Hhayi, siphumele emnyango-ke kudlalwe nje iy'ngane-ke phela sidlale, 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 sidlale. Iminyaka yami lapho yayilinganiselwa kwiminyaka emibili, yes. Sidlale, sidlale ney'ngane, sihlale emnyango, sihlale emnyango. Eyi, uyabona-ke uma ngabe iy'ngane nisemqashweni, sekudlala thina iy'ngane ezigadiwe, ezishiywe kulo anti ukuthi asigade. Sidlala manje nezinye iy'ngane abazali bazo abakhona emqashweni. Ngiyathemba ukuthi ngizwa kahle. Abazali bazo bakhona kwi-weekend phela, basemqashweni bahleli. So uma kudlalwa ey'ndaweni ey'njalo-ke sibaningi. Kuney'ndawo engathithi iy'hlokozi laphaya eney'hlahlana esijwayele ukuthi sibuye sicashelane kuzona. Ngapha-ke kwakunomfula-ke omkhulu kule ndawo eyayingala. Kwakunomfula omkhulu nje, othelela uMsunduzi, loyo mfula. Hhayi, sidlale, sidlale, sihambe isikhathi, kushaye iy'khathi zamadina, zamalantshi. Hhayi, sihamba sibize lo anti sidle imphako yethu thina esasigade oyena. Nalaba-ke abahleli emakubo-ke babeloke bedla bona bekwazi ukudla. Hhayi, siqede ukudla, qhutshekwe futhi kuyodlalwa-ke siy'ngane angithi. Hhayi, siqhubeke siyodlala, kudlalwa amacashelana, kudlalwa lokhu kuhlukahlukene. Sihambe isikhathi, bekuyisehlobo ngalesi sizini, bekuyisizini yasehlobo. Sihambe, sihambe, sihambe isikhathi, liqale lithambame. Uma lithambama ngikhuluma mhlampe ngo-3:30 kuya ko-4. Kade libalele nje lilihle. Khumbule-ke sise-Maritzburg la i-weather yakhona ishintsha esithubeni, ishintshe nje ukushintsha, uyiphikele uma sishintshile. Bekade kubalele nje, lipholile, kufudumele, siy'dlalela kahle. Kodwa manje izulu liqale lishintshe. Uma lishintsha leli zulu, uzokhumbula ukuthi thina siyiqembu ley'ngane ey'gadiwe, sidlala nezinye iy'ngane abazali bazo abakhona khona la emqashweni, abakhona futhi nanamhlanje kuMgqibelo. Hhayi, iy'ngane ezinabazali bazo-ke zibizwe ziye emarumini abo la ekuhlala khona abazali bazo. Ebese mina Ndlela Thize ngisale kuleli hlokozi leli. Ngisale kuleli hlokozi. Baphinde futhi lo anti anganothisi ukuthi mina ngingakabuyi ekudlaleni, kodwa lashintsha nje izulu laqhunqa-ke manje, seliqala ukugqunqa-ke manje, selishintshile nje, seligqunqile, sekuhwalele, kodwa kungafanele ngabe sekuhwalele ngale ndlela okwasekuhwalele ngayo. Hhayi, lihlanganisa amafu, liqale manje libe nokududumela, lidudumele, lidume, lishaye imbani, elisayishayela kude imbani. Kodwa kucace ukuthi hhayi, kuza imvula, kuqale-ke kube nomoya ohelezayo, umoya omkhulu ohelezayo impela. Hhayi, kucace ukuthi hhayi, inkulu imvula iyeza. Uma use-Maritzburg-ke, uhlobo lomhlaba esikuwona, uyakwazi ukuma ulikhombe izulu ukuthi hhayi, leli liqhamuka ngaphezulu, hhayi leli liqhamuka ngase-Richmond. Uma usuhlale kakhulu-ke e-Maritzburg,
kuyaye kufike isikhathi la okwazi khona ukuqagela ukuthi uma ngabe liqhamuka ngase-Richmond izulu, ayi liyingozi kakhulu lelo. Uma ngabe lizoqhamuka ngase-Hilton, phezu kwase-Hilton, ngako-Sweet Waters, uyazi ukuthi hhayi, liza kabi futhi lelo lijwayele ukuthi libe namaqhwa ekugcineni. Uyabo, ugcine usukwazi nje ukuqagela izinto ey'kanjalo. Hhayi, leli-ke laliza-ke impela liza liqhamuka ngaphezulu ngako-Scop. Mangila ey'teni lesi esiqashe khona, ngangilibona njengezulu elingacishe liqhamuke ngaphezulu, uyabo, ngalowo moya wangaphezulu. Hhayi, kube khona nomoya, hhayi, iy'ngane kuze kube isikhathi sokuthi sezivalelekile manje endlini, nami angisazizwa zikhuluma iy'ngane. Sengiyasaba futhi ukuphuma kuleli ihlashana kade ngigcine sidlala kulona, ihlokozi leli. Sengihleli khona sengifonqekile. Hhayi, liqale-ke manje lize-ke izulu. Kube mhlophe qwa la kulo moya obheke ngaphezulu. Liza nganeno liyadilika, liza ngase-Edendale ngale siqashe ngakhona. Mina ngilapho ngako-Ntsele Tuckshop. In fact, next to kunesonto elibizwa nge-St. Martin's Congregation Church elapho. Sasiwomakhelwane-ke, sasiqashe lapho. Namanje lowo muzi ngicathi kusangumuzi oqashisayo. Niyayazi-ke imiqasho ihlala iminyaka ikhona. Hhayi, lize izulu impela. Liqale-ke manje lihaze izulu. Kuhaze, uyabona uma kuhaza, nikhumbule ukuthi ey'deni ngalezaya y'khathi, ngama-early 90s, i-majority yemizi yayifulelwe ngalokhu esikubiza ngothayela, abanye bakubiza ngezinki, uthayela. So uma ngabe nisendaweni enemizi eminingi efulelwe ngothayela, liyaye lithi uma linetha izulu, kube khona umsindo okhombisa ukuhlangana kwamathonsi emvula nothayela, ebese kuyahaza, kwenza umsindo ohazayo. Ayi, uhazeke manje lo msindo, kucace ukuthi hhayi, leli zulu selifikile, selisondele. Uhaze lisondele, lize kuze kufike isikhathi sokuthi liyafika-ke manje qathatha nala engikhona. Hhayi, lanetha lishaya imbani, lanetha lishaya imbani. Ngikhona njalo kuleli hlokozi la ngaphansi, ngiyanetha njengoba ngihleli la. Lanetha leli zulu, lashaya imbani, lanetha lashaya imbani. Ngesimo sokuthi leli hlokozi-ke liney'hlahlana ey'ncane, uyabona nje ey'ncane, ezinye sezinamagatsha aqinile. Ngangikwazi ukuthi indlela engangihleli kuyona kwakuyisihlahlana esasingesikhulu kakhulu, kodwa ngangingathintile phansi, ngangisegatsheni nje laliqinile. Amanzi phela manje ayiy'khukhulana, asidlula ngaphansi la, kodwa-ke ngenhlanhla ngisegatsheni, ngangihleli nje kulona, ngikhamancisile, isihlahla kungathithi ngisihagile. Hhayi, lanetha ngani zakwethu, lanetha. Okwathi mhlampe njengoba sengikhulile, uma ngilinganisa, mhlampe kwathi uma kuphela imizuzu eyamashumi, ewu-10 minutes, imizuzu eyishumi, kwenzeka isigameko engingakaze ngize ngisibone, ngoba khona leli hlokozi engangikulona, kwaqhamuka, nikhumbule ukuthi kumhlophe wu, i-visibility yayisiphuka ngendlela eyisimanga. Into elanga ngingasayiboni kahle ngesimo sokuthi nje liyanetha, imvula eningi. Kodwa kwaqhamuka lento eyaba, ngingayilinganisa engathithi kwakufuna ukuba umbani, kodwa kwathi uma kufika kwaqhuma phambi kwami. Kuqhuma kuleli hlokozi engikulona, kwathi uma kuqhuma kulelo hlokozi, angisakhumbuli-ke ukuthi yini enye eyaqhubeka yenzeka, kodwa ngiyazikhumbula futhi lapho ukuthi ngazibona ngaphaphama sengisendaweni engenayo imvula. Kodwa kahle kahle layisaqhubeka imvula inetha, kodwa mina ngazibona ngingasekho endaweni le enethayo, ngingasekho kulobu bunzima ekade ngibhekene nabo.
la ehlokuzini njengoba ngigcine ngishiwe iy'ngane nje kade ngidlala nazo ezasey'khulile izona ezangishiya. Mina ngisawumntwana ngingaboni kahle. Hhayi, yathi uma iqhuma le nto, ngiyazikhumbula ngiphaphama ngizithola ngisendaweni endaweni ethokomele engathithi engathithi indawo hlampe engayifanisa nesibaya, isibaya sey'nkomo, kodwa lesi sibaya sey'nkomo sinotshani, utshani ongathithi ubona uma nizofika ninqume utshani emakhaya, ninqume utshani nihambe niyobomisa, engathithi bomisiwe la. Eyi, ngizithole sengihleli kulobu tshani-ke, hhayi ngithokomale ngifudumale, ngibe inqaba, hhayi, ngihlale kuleyo ndawo, ngihlale kuleyo ndawo. Ekuhlaleni kwami ngicabanga ukuthi kwafika isalukwazi lapho, kwafika isalukwazi lapho esaqhamuka kumina siphethe kunalezi ngubane ezi-soft, ngicathi ngolimi lamanje ukuze ubone ukuthi ngikhuluma ngento ekanjani. Mhlampe singakufanisa ne-throw, kunalezi zinto ezibizwa nge-throw, lokhu okumbathwa abantwana okufudumele nje. Abanye-ke abantu besimame bakukhonzile ukukumbatha nje ey'nyaweni mhlampe uma eya emsebenzini ayiphathele i-throw yakhe imfudumeze. Hhayi, lesi salukwazi-ke sathi uma sifika kumina sigqoke nje isidala, sigqoke isidala, sithi uma sifika kumina singimbathise le throw. Hhayi, sihlale lesi salukwazi singixoxele-ke manje, sixoxela indaba-ke manje. Singixoxele ukuthi, hhayi mntanami, kunezinto okufanele uzazi. Njengoba uphila nje sikulethile emhlabeni, kunezimo ozodlula kuzona. Lezi zimo uzothi uma udlula kuzona zingakukhathazi ukuthi azizufana nezanoma ubani ozobe esondelene nawe. Konke okuzokwenzeka kuwena kuzohluka, kuhluke kakhulu, ngoba nawe indlela ozaleke ngayo yahluka kakhulu. Hhayi, ngilalele. Le voice akhuluma ngayo ugogo lo, i-voice emnandi elalelekayo. Into ayikhulumayo iya straight enhliziyweni, iyahlala, uyayizwa. And ukhumbule njengoba ngikwi-presence, ngikwikhampani yakhe lo gogo, ngifila ngi-warm, ngithokomele, ngijabule, nganelisekile. Lo muntu engihleli naye ngiyaqala ukumbona, kodwa ngathithi ngimjwayele, ngathithi siyazana. Indlela nje engangikhululeke ngayo around yena ugogo. Hhayi-ke, le salukwazi-ke lesi sisho sithi, mntanami, kunezinto engay'qedelanga kade ngisaphila esikhathini sami. Lezo zinto lezo uzongiqedelelela zona, kanti awuqedeleli mina kuphela, nesizukulwane esingaphambilini uzosiqedela izinto esingayibiza ngamacalazo. Uma sithi amacala-ke asikhulumi ngokona kuphela, kepha sikhuluma ngezinto ezingenzekanga, abangazenzanga abantu akade besaphila, kwaze kwafika isikhathi sokuthi iminyaka yabo yokuphila lokhu kwasemhlabeni iyaphela, sebedlulela kwelizayo, bagcina bengazenzile lezo zinto. So ngokukaZulu-ke, uma kusala izinto ey'njalo sike siy'bize ngamacala, noma uma sikhuluma ngokwaka-spirituality, sike sithi amacala asele. Hhayi, lesalukwazi sithi kunomoya-ke wenzunza, kunomoya wenzunza, inzunza ehamba nabalusi, imimoya ekwembethe wena ngokokuzaleka kwakho. Leyo moya-ke iyisikweleti ngoba asiyigcinelanga usiko oluphelele, sisaphila thina nabanye basemndenini abangasekho asebadlula. Ngaleso sizathu-ke mntanami, njengoba sifihla izinto ey'nkulu kanje kuwena, impilo yakho ayisoze ize ibe lula, ayisoze ize ibe lula. Ekungabini lula kwayo,
Sengathithi umuntu oyohlala ethatheka kancane, awuyena umuntu oyoba kwi-spotlight. Awuyena umuntu oyoba kwi-spotlight ngoba mhlazane waba kwi-spotlight, mhlazane kwanakwa wena, mhlazane wathi stand out kwi-crowd, kunabantu abayoyibamba lento esiyitshalela kuwena, esiyifihle kuwena. Ngakho sizokwenza sikugweme kuzona zonke lezo zinto. Sizokugwema kanjani lezo zinto? Impilo yakho iyohlale nje ingelona ihaba, unezinto nje. Nala esekufanele ugqame khona, udume khona, siyobe sikhona. Siyasazi isikhathi mase sesi-right, oyoqala-ke sikuvumele ukuthi uphumele ebantwini usebenze, uzibonakalise ubukhona bakho, kuvele amandla akho. Siyofika leso sikhathi, kepha ungasijahi. Hhayi, ngithi ngisamlalele lo gogo, avaleliseke manje. Athi hhayi, sikhona, ngiyohlale ngikhona yonke indawo le uhamba khona. Ngiyobe sengigqongqoze kuqala ngafika. Bonke ubunzima oyodlula kubona, ngiyobe ngihamba nawe ngikubambe ngesandla kulobo bunzima. Bonke ubumnyama oyohlangabezana nabo phansi komthunzi welanga, ngiyobe ngikhona ngikuphathela isibani, ngikukhanyisela. Kubona bonke mhlampe into esingathi eyamahlazo eyokwenzeka kuwena, ngiyohlale ngikhona ukuzokunakekela, ukuzokudlulisa kuzona zonke lezo zimo ey'mpilweni yakho ngoba zizofika. Azizufika ngoba ungahlakaniphile, azizufika ngoba nakhu sikukhohliwe, cha. Izinto esiy'fihle kuwena, zijule ngale ndlela yokuthi emphakathini oya kuwona kufanele ube yinto nje edelelekile, ube yinto nje e-ordinary, engelona ihaba. Ngoba uma kuke waba ihaba, kuzosheshe kuvele nale zinto esiy'fihlile kuwena. Njengoba ngishilo-ke ngane zakwethu, ngithe amavidiyo ami angifuni abe made kakhulu, episode 2 lo. Kukhona le engiyakhona nalezi iy'ngxoxo. Kukhona le engiyakhona nalezi iy'ngxoxo. Njengoba siqale le YouTube channel nje, kunabantu abaningi impela, abalaphi bendabuko, osolwazi, ochwepheshe, kwezelento, kwezesiko, lakaZulu, isiko lesintu, okuyibona abangilulekayo, abangi-advise-ayo ngokuthi indaba yami ngiyidiliva kanjani kunina. Ngicela-ke la mavidiyo niwashere, ni-like, ni-subscribe, kanti ne-comment section niyisebenzise ukuthi sixhumane lapho, sixoxe. Uma ninemibuzo, nibuze imibuzo, silekelelane laphaya nalaphaya. La mavidiyo njengoba ngike ngasho kwividiyo yami yokuqala le engiyiphostile njengamanje, ilink yakhona kwi-comment section. Ngizolapha intsha, ngizolapha abantu abamnyama, abantu abalahlekelwe ithemba, abantu ababona engathi izinto azenzeki emakubo, izinto azenzeki nje kubona, engathi kunzima nje konke kubona, konke abakwenzayo nje kuyahliphika. Le YouTube channel engiyiqalile, Indalo Media, ngicabanga ukuthi isona lesiphatha ugogo wami. Uma sekufika isikhathi, ngiyokudedela uphumele ebantwini, usebenze ngabo, usebenze nabo, ubambulele, ubanikeze ulwazi. So, nina-ke bamjwayani kaNdaba, enhla nasenzansi, eMpumalanga nasentshonalanga, ngicela siphinde sihlangane-ke ku-episode 3. Ku-episode 3. Ku-episode 3 ngizokhuluma ngani na? Ngizobe ngikhuluma kunalabantu esibabiza ngamaphara.
ngicabanga ukuthi iyona language ejwayelekile nje abantu ekuthiwa amaphara. Uyabona ley'ngane ezivesane nje zishiye engathi zidubile zishiye ekhaya, ziyozihlalela lezi ey'hlalela khona. Kunento ejulile, ngani zakwethu, ejulile engayambulelwa ngalezi y'ngane esithi thina amaphara. Ngike ngasho kwividiyo yami ngathi njengoba ngiqale le YouTube channel, enye yezinto engizozenza ukuhlaziya amaphupho. Ngoba mina selokhu ngazalwa, selokhu ngaqala ukuhlakanipha, mina ngiyaphupha. Ngisho ngingathatha isihlwathi manje sa-less than 5 minutes, ngizovuka ngibe nesibonakaliso esithize, ngizovuka ngiphuphe something. Ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngiyokwenza u-grade 7, ngenza u-grade 7. Ngiyakhumbula ngibuza uma ongizalayo, ngithi, wema, amaphupho aqedwa ngani? Ngesimo sokuthi njalo ngiyaphupha, njalo ngiyaphupha. Uma-ke ngokuba umuntu omdala wangihleka wathi, hhayi, ngokuhamba kwesikhathi lawo maphupho ayophela. Akangangitshela iqiniso ukuthi kwakuzaleka kwami ngazaleka kanjani. Lokho uma waze waphinde waxoxelwa yimina ngokuy'bonakalisa enganginazo, sengixoxela uma wami ukuthi mina ngazaleka kanjani. Niyayibona ukuthi ijule kanjani le ndaba? So-ke ividiyo elandelayo-ke ngizokhuluma ngawo-ke isibonakaliso engaba naso ngamaphara, ukuthi yindaba sibe namaphara. Into engiyaziyo ngaleya vidiyo le esizoyenza, izokushiya ubambe ongenzansi, izokushintsha wonke umqondo wakho. Ngiyazi sonke siba nenkungu uma sibuka amaphara. Akukho kuhle esikucabangayo nokujulile, kodwa ngizonitshela ukubaluleka nokujula kwephara ukuthi kunjani evidiyweni yethu elandelayo, u-episode 3. This is Ndalo Media. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi ningilalele. Sibonane ngokuzayo.